bathi amandla landa ekhaya akukubingelele kombukeli lapha ngasekhaya ubingelela siteteleke intokazi kaNdlovu phansi eMalmodi esigodini sasendaba zegudu namhlanje sathu uhambo sibheka thuba lethu siyazi ukuthi konakalephi phakathi kwaHlobisile noma wakhe noma phakathi kwaNhlanhlo noHlobisile nomama singenza kanjani ukuze bekwazi ugcina besizakele namhlanje sisendaweni yami ekhaya eMalmodi yisho njengami uthi asambe mbukeli angithi ukuze akwazi ukuba nepasi kusuke angithi alona shu mina nisho ngafa mina yo lengane le mama ngicela wehlisa umoya siyakuba uthi umfundisi ngiyakhola ukholo kodwa ngisizwana namanyala delela kabi lo mntwana icela sikubeke eceleni ke okwakhe ngoba inkinga ayibhekene naye ibhekene nalo omunye bebemsaphi ko angithi mina mama bengazi ukuthi khona inkinga ekhona phakathi kwenu nobabili ezobhonga lapha esangweni la bengazi mina mama ngithi ukuthi kunenkinga phakathi kwenu nobabili angikwazi mina lokho mina bengithi uphekezela udade wabo injalo ka ngithi so mina bengithi nokuthi uphekezela udade wabo ezocela usizo hayi ngoba bengizokuzokhuba ngamthatha eyolokhu umza wabo yothatha ipasi wathi uyaza khona unyenzile ngoba khona ingane ade ayithathele wazi ngabe ngihambile ngicotshwa yini nje ngizobona ukuphela kwenyanga ukuthi kuhamba kanjani ngithathela lo ipasi ngoba uyayazi iminyaka yakhe ngabe ngihambile nje ngicotshwa yini kodwa nkosiyami besiza ngiyakuzwa lokho sithando sami kodwa mama asizanga nje ukuzokuphatha kambi ngiyakuzwa wena ufana nenhlamvu efaka esibhanini uyadubula angithi ukubhamu nini walo oze ngaye lengane nje engiphatha kahle nje ngempela angithi kusuke kubalekile kimi ukuthi uma kukhona la okonekeke khona akulungiswe phela kusenesikhathi yayingazi ukuthi iyokilale nayo phandle emazolweni ngendlela nje eyidelela ngayo nangi mina uNkulunkulu usangibekile kuloleli khokozana la ayimazi umuntu lento angithi ke sithandwa sami ingalesi sikhathi okufuze ngabe ke isizoxolisa khona ngento eyayenza ngixoli mina ayimazi ngisho edrobheni ngeke ngiqala sangiyiboni mhlambe kungibona kuqala ukuhlehla ngwasi ngifuna unitshela nje akuntolonto lengane ngisho ngangibuka mina ngeke ishintshe ibe yimi mina ngiyimsho kodwa mama khanyile nje owesibili ngithole epasini kwase konakele ngaleyo ndlela ukuthi ngeke kusalungiseka wababuza ubhutwa ngangisegoli bathi baphonhla ngathi basendundula ngibaza wathi abazanga kuwena ngathi phela wengeke eze phela uNhlahluka Hlobisile kini ngoba uyazi ukuthi wayenzani kodwa bese konakele ngalendlela ukuthi akusakwazi ukuthi kuphinde kulunge sisebenzisa imali zasisegoli bethi yimi ngithathayo ngeke umuntu akhiphule la abuye kwehlisa ubuye uthatha imali yomuntu uyitshontshe wakuqala ngiyingane ngimdala mina kwazi ukunderstand yes ngebiswe ngimdala yazi ungcono nokuthi ngangathatha ngishi u10 rand ngabe ngiyezwe ngaze ngithathe ngisho hayibo ngizo sengiyafonelwa eGoli ha ukuthiwa awukanjani na kanje kodwa ubani ongakwathiwa yini athi khulumela igagani phambi kwezulu manje kamamazi mina ngicela ukubuza ngoba sebesele nawe njengoma wabo khona kunalento kunalesi sikhathi yebo ngoba sebesele nami bona bacabanga ngalokho futhi musu ukusisa le kwentombi yakho yebo asinamathele kumama ophakathi yes ukuba basho ngoba babangasizona ingane noma ngasayazi iminyaka yabo yeswayo babangasizona nje ingane okay
uma Abasho njalo bona. uma kuukuthi ke ngelinye ilanga kufika lento ekuthiwa ukushona ke ngoba kuthiwa isidumbu sidinga abanikazi Ani khona uhulumeni phela. Akangithi mina ngikho. Unqatshwe bani? kuyabuzwa nje wena mawukhona Kuthiwa- bese kusenze njani Bebuza kubakini. sengisho ukuthi ake kuthiwa mhlambe oye angithi njengamanje ukhona ngicela singakhulumeli indaba yokuthi Mina sengifileke. asikwazi phela ukukhulumela ukufa ngoba sikwazi ukuthi kuyofika nini sengenza isibonela ngithi nami ukuthi ake sithi khambo yedwa wabo kuqala bese kudingeka wena siyoyithini lento ephakathi kwenu engekho yinhle Hayi angithanda ukuhleka. Cha kahle basazophila nje basebancane. Umuntu osefuna indlela yini. Kuphela. kodwa uyohamba unesilonda nje enhlizweni yakho ukuthi wadelelwa zingane kwangathelwa amanzi kwangaxolelwana uNkulunkulu uyazi ukuthi angangoneli lutho. Ngoba ngiyobe sengimashiya nalowo mthwalo mina. Uyazi ngisho uNkulunkulu. Ngithatha into yomuntu mina. Ngilokuthi ngoba indlela esafundiswa ngayo isikhulu. Ngithatha. Hlephuli ngisho iqathe ebhodweni mina ngihlephule. okay njengoba namhlanje ke ungasivumelanga ukuthi singene uyomvumela nontombazana abuye uma esebuyile sezothi sengifikile siphelile inyanga ma ngicela ungisize Uyazi lona layihlangana wafika nentombi ehlahla wayengazi. Uyazi. Uyazi. Angithi inamba yami intombi ehlahla wayithatha. Cha yabo phela nguboni mawubeka isigqoko kanjena njengomsotsi. Thola kanjalo isigqoko njengentombazana hayi mfana. Ukusibeka phezu kwamehlo nje. Hayi ngoba uyazi ukufika entombi nje kulindele. Funeka udelele bese ngathi wena uyakwazi ukuthasha izulu. Nenyoni indiza phezulu le amanzi wathola la emhlabeni. Wena ngangibukubona vese ngoba ulandelana emva kwakhe. Ngisho ngipheka khona umfana ngangithandana naye ngacela ibhodo kusisi kwafika lokho kwathi usithe umama ibhodo angililanda kwalithatha ngiyoxola ngoba wesisi ngokutshela into yaziyo uba naso isilonda yeah yes nanokuthi nje futhi mina bese ngwedlulisile ngithanda ukuxolela nankinga nabo kodwa ngisho ngabe unesilonda esibhibha kanjani sihamba siphele kodwa kusalani isibazi ke lesizivusayo yayizwa lo mina ngimbambeli umuntu iqhubu uthi ngize ngikhiphe kanjena nje ngibona ngendlela angibuka ngayo yeah ngezwakala ma ubuka ngazi ukuthi ubuka iboyfriend yakhe yamlahlayo yabo mina ngimsukeli umuntu wesisa amsukeli inhlobo sidala kodwa mase ngithintile ngiyadinga phela ukuthi nami ngibopheke manje ke ukuthi sishayane sinqobusayo ngimsuke nje umuntu sidala ngoba ngisho usisi benimhlonipha kahle ubungathi ngihlonipha uma wami ongisalayo Nkosami iyangikhathaza kodwa mina manje lento ephakathi kwenu iyangikhathaza ngeke phela into ilunge manje ngiyazi ukuthi ngeke izilunge manje kodwa manje into engiyibukayo leyo ukuthi uma ihluleka ukulunga sekukhona omunye umuntu wesithathu iyolunga kanjani nini nobabili sababili kanjani noba sekuthiwa mhlambe ke angisekho mina angidinga manje khona mina ayizolunga khuleka mina ngizohlonipha wena futhi mina ngimakhanyile ukwenza ubusisi utho uba ngithe ngiwustetele ngwakwandlovu sibonga ngisuka eThekwini nje njengoba ngisukile damastetele igumlazela mina yebo uyimpela mama ngiyakubona manje le ntombazana iyayazi yimi impela lowo ohleze siza abantu ohlala phansi nabantu bekwazi ukudlula ezintweni ezithile emkhulu ntombi ngisuka la abantu baledebhela ingoba sithanda sami besifisa ukuzolungisa ke wentombi yakwethu ubhuti uhlala yedwa lapha enani angihleze ingane nje ngoba nami phela ngihlele nezami izingane uyabona nje kubhitshekile kunjeneza ngabe ngithatha bobabili bayohlala ukuba siyazwana ngomoya sigcwele inkali izingane ngathi sinhlanye yabona kanti mase kunjena bamba imjiva ube nedrain phela ugijima kanjena nesiyo njalo manje uma uzothi wena excuse me not excuse me la
Sizokhala manje omunye unyaka manje. Iminyaka iyashintsha sisi. Yebo. Uyashesha ukuphela. Njalo. Yes, uyashesha ukuphela unyaka. Njalo. Akusenjengakuqala. Angithi Ngabe wena ungayicabangelweni wazi ukuthi ngisemncane mina ngentombi yakwethu sokhuluma nomama uphakathi ngoba nje sebele ngimbimbi. Ngile ngimbimbi kodwa ngishayile isikhathi. injalo. Ngishayile isikhathi. Injalo. Angithi ke njengamanje. Ngabe nje bayahlala kubhuti. Ngabe nje babehlala nje namadoda. Bahlala namadoda. Ayabazalisa. Phatha. Ingane ayisekho emntwaneni. Nje ayibina cha. Leyo nto engayithandi. Kwamina ngiyithandi. Kodwa manje ngokusa. Uzwazi ukuthi inkunzi ezimbili ayihlali isibane sisodwa. Kunjalo. Siyabe isibaya sisi. Angithi yabona lezo ziyalo zakho ke kwamina khona engiyicoshayo kukho. Khona engikuthathayo kulokho okushoyo. Manje imbi lento ngoba manje yabona nje ikanje. Ngazwe sisi mina angimubi ngempela bangazi. Angimubi. Ukuthi angithanda ukudelela. Bese ngathi manje angikwazi ukufinyelela umuntu umshaya. Angifuni ukushaya umuntu. Yebo. Angifuni ngishaya umuntu ongangami ngiyambhanyaza ngoba ingane ayisashaya ugcina lapho usubukana nemanje kanti wena ubuyiqondisa hayi ngoba uyihlukumeza usuphendula imibuzo engapheli lapha enkantolo ngabe bayaguda ubhuti uyedwa lapha ade ngikhona ngoJuly manje bona uthanda ungidiza nje la emaphareni endundu phela siyazisa ngilapha lokishini bangixoxela kodwa kuJehova engikhonzayo na ngibonga nakini sisi ukuthi ngigijime niye kuteteleni ubani ovezeni womqondo uba uNtombazane wangifonela yabona nje wangifonela wathi ngicela uyongihlalisa phansi na bese siyakhuluma yanje ngithi uhlobisile yebo hayi la nguyena umuntu ongithintile ngasuka eThekwini wathi ngicela nje uyongicelela ukuthi ayikho enye into ngathi mina igazi liyakhuluma ngelinye ilanga so ungahamba umhlaba uqede kodwa ekugcineni nangi awumzalo sekhona siyahlala lapha sonke siyahlala siyapitshana uyangembula awu cha ngidonsile ingubo kakhulu ngiyangembula sihlale kube mnandi ngibe nabantu amagazi ami uma walapha utete mina emhlanje ulama mina njengoba ithi nje mamkhulu injalo manje bona benzani babona isilwane ibhuke esimama angithi ngibona ukuthi gqigqi uyagcina sowile bhu ngoba usabonile ngemuva nibe lokuthi wena yahlela mina bamkhulu bekuthi kodwa nkosiyami yazi ngiyangikhathaza mina ngiyandikhathalela kanjani sacela ukuxolisa engakona kukho mina ke nje anginankinga nawe ukuthi nje bengifuna ukudlulisela nje amagama bekukuhle futhi lokho bengifuna ukudlulisela ukuthi ngingakuhlekisi kanti ingaphakathi lami inhliziyo yami ayisenalo ifutha siyondlile yontisowuka yabona qonda ke sisi angithi ngabe hlala sonke lapha siginqika la siyaginqika siyashalelela siyahamba kahle bongawe kanjalo ke impilo enjalo wehlobisile sacela ungene ekhaya sihlale kancane ngenani nkosiyami ngawi uyasho ukuthi lengane ngiyayazi bafafethu ngabambelela ugogo angenapho amasonto aphe wenje vele angenapho ngisho ngathiwa phezu kwendlu hayi bo mama ikhaya ngabe ngihlala lapha nazo izingane ngaba zafunda nathi ithuba lethu segoli cha siseduze ziphumela ziyephezulu intonjane lezi zingane mhlambe ngaba isenazo izingane ezintathu ezinenhlanga njalo awunanga unamanga hlobisile hey yazi nje ubuhle wazi ukuthi wena nezingane eziwu2 awu luthi iyodwa nje ethe awakwambona nedrobheni buhle wafuka washo wafike washo mina bengazi ukuthi usewashona manje uthanga usafika ngani ukuthi uzokhala uzogeza uthi inkingi iyodwa yazi mase
ushonelwe umuntu bomethembile omunye umuntu awumthembi kanti lapho ke silahla khona thina abantu Yes. yabo Yes. ungabe usabona ukuthi ngoba nangumuntu obengimthembile akasekho akangihlehle ngincenge noma ngavuma ngincenge nje ngincenge ulingisa uhlele emakhazeni ngosami sengincenge ngithukusa ekuseni yabo ngalilahla lapho Thembile wabuya lenkandla wahlala washonela la ekhaya uThembile udweni omdala ngihamba ngomncaba mina ngiyedwa Abantwana bakadade wenu mama lapha. nolama mina mawabo Hawu nkulunkulu wami. wabathatha ke shui unentombi endundulo kwathiwa uhlala kubo intombi kwamanximalo Okay. manximalo wanishonisapi Imani ngonyalahleka. Na suka uhlala umuntu ongekisi isihlobo, uhlala esihlobeni. ohlala Sithi kubo thina intombi sasihlala eGoli. Masihlala eGoli washona umamkhulu. Yes. Mayishona umamkhulu usiyabonga mina kwaThemba loyo ngangana ngisho inamba yakhe. Futhi usiyabonga wayiconnectana naye. Yes. Ngoba kwathi ngabo 8 kwanto esa driver lezi imoto yini amaventure. Abakaba amateksi. Wafika ngabo. uyakhumbula mina into ngangisegolini ngihambe ebusuku Ayangekho. mina Siyabonga sena. cha nina nihamba nithatha ulona ebusuku ngangisegoli mina Kuphi nendawo? ngani ngangikwanyana mina ngihambe ebusuku Ake ngithatha uThembelihle ngangisegoli mangithi ngiyavuka mina ngiyakini kwathiwa bahambile kwathatha ubhuti wabo Wafika ke kubhuti ngo8. Sasizwana Sasiqala ebusuku, ukulala 8. futhi nakhona. Yes. Wasivusa siyabonga hayi. Nangu ubhuti onisefikile. uyangifuna ngifuna ukunibona mina ngibona ukuthi ukhona imali azasho umamkhulu wenu ngoba nobuhle uyamfuna ngathi mina ngibani ukuthi bahlala kuyiphi indawo kodwa indawo uthi abasendundulu angibazi Uma nithatha uthi umsabi. Maye ulona ke. Uringa luba wayewolohle nje la. Wamthemba. Sihambe siyohlala naye kwakusegoli futhi nakhona oda kushintshene ngama section. Samhlala kancane sahlala kancane. Ngase ngimbuza mina uqinisile impela mayethi ngase ngithe ukuhlakanini. Ambuza ngathi mina bhuti sohlala la kuyoze bene nabasifundi. Bese ethi yena hayi ngizohamba nanangu sikwiza wena wayihlala nentombi yakhe. babethi banqoje kamara mpume Ase ngithi mina siyakephi esethemela umuntu. Ase ngithi hayi anginaki. mhlambe wawuthi benisala ngoba phela niyazi nina abantu siswa nithatha kimi la ngiyakhumbula bathatha lapha phela Hayi sahamba ke ngoba sagcina sesilana ke sahlala kwaMpumi. Anisambuzi yini yena ukuthi bhuti yini usilethe lapha ungasisi lapho umamkhulu wayesithathe khona. Ubhuti wayengafuna ukuphiliswa ngomqamba mama. Wayenga ngoba ikhanda elihlaza shuthi la khona akhanyi. Wayengafuni ke kulokhu ubhizi uphikisana naye. Okay. Nihlala naye ke isikhathi singakanani ke lo mpume ke senihlala naye uphi manje kwenzakalani? Cha uMpumi usebuyele eGoli. Wanishiya nina la Sahlala ku sakhulela kubo ke sathola isikole ke safunda ke hayi kuze kube manje izube manje ke isithando sami la ngisala khona noma la inkulumo yami ifuna ukuthi iye Iye khona khona. uyayethini umpume uma kuthiwa mhlawumbe ngoba phela angisho ukuthi nizoshona ngifuna ngizwe kahle angisho ukuthi nizoshona kodwa uyaye athini yena ngoba phela nisiba bakhona lapha njengoba ningesiba bakhona nje mhla sekuthiwa niyathula ngeke benze lutho bona you understand nicabanga yini ayigcina leyo indoda yakhona ukuthi ayisanifuni ngakwangenela kwemadlebeni nami lokho umkhulu yebo hayi akazi Umkhulu elokhathi nje ubhutweni umkhulu ke washiya. yabona ke umkhulu ke uye umuntu osithandayo. okay umpumu usathandana nobhutweni Usewashona. babengasathandani Bengasathandana ngoba nami ngezwe nje sekudlula isikhathi eside kuthiwa hayibo nezwa nithi ubhutweni sewashona ngathi mina yena mubu kwathi utheni.
Oh mana ukhumbulani wakufikelela ethulelo necathulo. lutho Washo njalo ke. azange Kaze. wayelokho efona duthi hayi umhlahlo ngizomlethela icathulo kwanayo ngisho athi uqhamuka la ngeke ngize ngimkhombe Imani ke ithandwa zami. Angifuni siyibalekele lento ngoba kusasa iyoba yiphi. Manje ngoba nihleli lapha bungekho ubuhlobo. Uma sibheka ngalana inhliziyo kaMama ilimele 2 zanga kuye kunezinye zezinto alimele ngazo. Nithi kuzokwenzakalani kusasa ngoba sesikhulile kumele sicabangele yonke. Seniyimbona impilo yeni iphelele lapha ongekho khona emndenini ungasikho esihlobeni ungasilutho ngoba nokulobo buhlobo abusekho. Abasekho lapho. Buza ukuthi kumanje ngikuphi. Oh, okay. Kumanje bakuphi Ngiyabuza. kwathazi ke Cha, sengiyabuza ke kumanje kumanje bakuphi. mina kuyimanje ngihlala kwaZuma Okay. Isikhathi sini Kwenzekani ngazo? ngihlala nomuntu wami Nahlala nomuntu wakho. manje do. Okay, imani kunombuzo engiza nawo. Kunombuzo engiza nawo. Sisi wena kuphi ekhaya? Kulapho ohleli khona kukanjani? Nakhona semzini wami. Semzini wakho. Uma ninqobuza lamadoda nihleli kwemini emakubo nibikela ba Eyami bingakazi kahle. bingaqala hayi nawe bingaqali. Mhla kuthiwa uyaqala uyobikela ba ngoba ngikho kini. ngihamba ngekamthimkhulu ngiyobikela khona ngoba phela Lo mthimkhulu owawukhulele kuwona. yebo Awufisi yini ukulungisa ubuhlobo bakho nezihlobo zakho zegazi? ngiyafisa Awufisi yini sisi ukulungisa ubuhlobo bakho nezihlobo zakho zegazi? Ngiyafisa. bayafisa ukuze bebe lapha nje ngoba bengathandini ani bafuna amapasi impilo imile nje ipass first umuntu angemuva ngithi bengazi nje umuntu engaze ngibona mina madoda Uma wena lo ngiyabonga ke nobizo sisi uyashayana umhlaba neyingane siyayizala nje nesikhonto nokuthi kwakhona usibusiso bese kuthiwa amaphara nanti amagama basekho sebengamaphara kanti kwangosibusiso kunondumiso kunodumisana kodwa manje amagama ayacishwa ngoba sekuqhamuka ibuphara igama elingafuneki nani-ke ziqoqeni-ke emaphareni lapho nibe uhlobisile kahle ngoba liyaphela igama lakho ivele phara kanti wakuthiwe kuthiwa bani umhlali uhlobisile angithi abantu nibabiza ukuthi amaphara ngithi kanti banginamagama bazala njengoba nami nganizala nje niyahlala niyayigodusisa ave ngiyenyanya intombazane ahlale endodeni nje ayifuni ngoba ayilobola indoda ayenzi lutho indoda uzothi uthi awuye ekhaya phela kanje ethi mangabe ngithatha le mali ngiyakuyini sizohlala sidlala bona uzoqoka nje banigqoke kahle nje manje angisebenzi nakho ngako ilobola into yokuhlala nayo sisibajela kodwa ngiyajabula ngibona senezentombi shika ngoba sonqombuzana la ekhaya kwabanye imindeni Mama ngiyabonga yazi. Ngiyabonga. ababuye la nje kakhulu. bezohlala kulapha sidonsisa nengubo bakithi anginazi ingubo nami nje angazi ngachaza ngithini kodwa mina ngisichaka siqhenyayo yayizwa lokho ngoba angeke ngihambe ngithi ngibukene Nkosi yami anginalutho ngilale ngadli cha uzongenzelani umuntu angithi uzongihleba uzokuma khaya kuyamemeza ukuthi akuhlala ukuthi asenze into mina ngihlala la endlini yami ngigibele labanje banifika uma la endlini ngiyaphethuza la endlini angizazi ngenzani ngiphethuza ngabe ngihambile yini kodwa angathi gogo sengiyahle ngithi ngisonise seku12 manje ingibamba nje ngiyophuma esangweni sengade ngithi ngiphuma nje sekune Frencha uthi awukhahle gogo yabazi kufa nje siyalandelana ngiyakhuluma phambili ngiphuma nje endlini sekune3 uthi ubuya kahle gogo ngithi mina yiki into ngigahle lapho ngoba ngibambezela manje kodwa ke ngiyajabula ke ngoba ulethe naka amathamba kamkhulu Yebo. amathamba kababa
nginilethile ke ekhaya kodwa ngisho ukuthi nize makukhona mina kuphela. Nizwile? Phela mina ngiyajabula nje. Nizwile? Ngithi Angisho ukuthi nize la ekhaya ngoba kukhona mina kuphela noma makuze mina. Mina nginilethele ukuthi kuzolungiswa ubudlelwane bese mina ngiyasizakala. Yebo. Cha, bayithi bosa. Wena ngabe batshela ukuthi ukuba nemali ngabe niyapakisha noma kusasa nihudula makhona lezayo mabhokisi Empahla nihudula igama ngabatshela kube yibo kabangezwe. 1 2 3 bebeza ku hawu ninyanga ekhaya. Hawu njalo tembu unganuma wena wavuma na. Yabo. Bona beze lapha bona lapha ekwabo sofa yebo kona usofa uyafa makulala umuntu peyiwawo. Sengizothini phela ngoba iqathakile ingilozi that iqathakile. Yebo. Yezala ekhaya. Manje sengizothini. Ngiyazwa Khona ngangagoloza phela ngifuna uqamba mama. Hayi nento engabona lengane ngeza ngiqhaqhaza ngizengabamba ucingo wathi Jesu. Wangihlisa usisi. Ngibongeni. Ngoba nanokuphila kwethu emhlabeni sivuka sithi siyabonga. Yeah. Ngoba bese ngakwazi ukubona abanye abalibonanga ngosuku. Nami uNkulunkulu bengihlelele namhlanje ngolwesithathu nge27 izobona mina. Ngiyakubonga lokho uNkulunkulu nakubaba futhi. Ngiyakubonga. Wena wake-up wena yekumnoko nama ngisayisinoka. Wakusinaka lo kukhulu kuthula isinoko nkosami. Kulandele nangongqaqa ngemuva. Nkosi yami. Lona mayethu sesihamba nesontweni. Hayi uphuma nje igqoke kahle lezi besonta kaShembe. Bathi esebuye esontweni sefaka ibhloko. Ha. Mama bafaka ibhloko. Hayi bayishaya ke leya uzimala ngidonsa iphiko. Imshaya ibhadi. Ngalo, hayi lo. Hey. Kanifana noma wakhe ke futhi lona nje umama wakhe ngqo. Ngokulunina nje. Ngifuna ukuya kule yokuthi mase ngibuyile ekhaya umama lo angithi sesiyezwa uma wenu lo uma wenu nje udinga ukuthi nimhloniphe akusoma mncane akusoma mkhulu akusoma uma wenu angithi niyezwa uma singabamba leyo noma nibambe leyo ukuthi nguma wethu nizokwazi ukuthi nimthobele nibe naye inhlizweni zenu lento yokuthi uma wethu ngoba once wayihlukanisa wathi uma mkhulu wathi uma mncane iqala la Wathi mamphakathi. wathi uma mphakathi iqala la Usuzazi wena ukuthi uma usukhuluma nami kufanele ukhulume kanje uma ngoba ngintandana. ungizali ngoba mina ngisena mama you understand uma wenu and nibonile ukuthi nikwenzile konke emhlabeni Mina lesisike. nakwenza konke emhlabeni Ungakhululi mina sesike. Njengoba usho amagama akho ngiyawathanda. Umuntu ujike bese ethi uyintanda mina ngikwazi ukuphatha intandane. Angikwazi ngayileka ingubo engakanani. Thatha amashayine nengubo. naye ayiphatheki Mboza lo mthandane bani. naye ayiphatheki Uyabona nje angithandi ukuphatha intandane mina. Uyabona nje bangikholetha lelo gama ushort. Yes. Uyabona manje umuntu kimi uzoyitshela intandane cha engamanengezi. Ngoba ayiphatheki intandane. Ngisho ungayifulela ishise uyithengele ikhehle into akuthiwa ikhehla idlizo lokhu ithe nje mina ngintala. Ha! ngiyanicela nimhloniphe nimlalele ngoba singahamba umhlaba soqede kodwa igazi likunina negazi likuma wenu ngesisikushintshe beningahamba emhlabeni nibakhethe bonke omama kodwa ekugcineni akasiwo wegazi lakho bebenganithola bonke omama benifukamele benze yonke into kodwa ngelinye ilanga thiwe isidumbu nesidumbu sidinga abanikazi baso 2 kungcono ukuhlala egazini lakho uma ukuthi usamukelekile njengoba umama esho ukuthi unamukele wozana ekhaya kungcono ukuhlala khona ngoba ngelinye ilanga uyazi na ukuthi into zami ziqondile mangila sinalezi zinto lezi esikholwa kuzo kuthiwa izabantu abadala zimthola phi manje ingekho nisemizini ngithemba ukuthi ngiyangizwa zimthola phi manje la umuzi lapho umuntu ashadele khona. nisemizini angisho ukuthi Awusazi ukuthi ungayibiza ukuthini mina nje shona njalo usisi. Ungayibiza ukuthini godosa. angizile ukuthi mhlawumbe ngizonehlulela yini cha Asitholelane. sizobonisana ukuze ekugcineni sikwazi ukuya phambili la ekhaya kusekhaya isinqumo sikunina futhi Nanokuthi futhi uma ngoba sithi thina mina ngiyabemukela ngezandla zami ezimhlophe.
angisho ukuthi ena abahlukane nobaba beingane zayo yes ayisaya kumama sizohlala khona kodwa uma ungidinga ngokuvakashela baby ngoba bezala ngobaby phela asazi ukuthi umuntu omdala wababa ubaby ngoba ingane baby manje bese ngidideke mina lapha awuletha la kumshana wami wazwami ngicela ukuthi indaba yakho umama uvumile ukukulungisela uyilungise niphinde futhi ke nibe nobumbano nokuzwana nabantu enizobafica futhi la ekhaya angithi sizwe nibe nokuzwana nokubumbana kubantu enizobafica khona lapho ubhuti engabobhuti nosese enizobafica niphinde nibambane njengokuthi uma nje sizoyibamba lapho ekuthenini nihloniphane nani ninodwa ninodade wenu nabafowenu enizobafica khona la ekhaya yonke into izoba kahle bengifisa hlobisile waphinde lawa amazwi owashese lapha esangweni ngiyafisa sisi ngixolisa mama engakusho kubi ngiyaqolisa kakhulu anginankinga mina hlobisile ngoba ngiyabona ukuthi wawusaphethwe kuthiwa yini ingane esencane wasaphethwe i-ado wawusaphethwe i-ado phela nawe uzoxolela nje ngoba sengize ngakubona khona bengibila shema ngifuna uqamba mama kodwa ngoba sengize ngakubona hayi nginankinga futhi nje ngihlonipha nanangisisi nanampi ubhuti ngoba ngeke khona ngeke ngaveva nje thole nombuthi lengenza ngicela ukudelela ngisho inhliziyo akungase ngiqubuke futhi ngiqubuke kancane ngoba besaba nabantu bekusazoba kakhulu Ilungile ke sesakuzakike ngiyaxolela. Ngiyajabula Lapha nami uphethwe adu banda aduza adu. Uphethwe yini? Uphethwe into yini le? Phela ngikhumbuza. Owazi? Hayi ngiyangixolela nginankinga she. Ngoba phela mase nifikile manje nilahlela mina ngilahlela bani ngoba phela sengiqhamukile nini. yeah Manje ngoba nami phela manje sengizenzela umuntu omubi ngisho edlozini lami. Ngoba uze nifike la nanokuthi nize nikhume nanangisisi. Mhlawumbe nithunywe uma wini. Ukuthi ahambe nohloloza nangu nomsalapho ukuthi usazokwenzani lokho ukuthi lento esenhlizweni yakhe. Yabo, mhlawumbe uma wini. ngizwakala ngokuthi owami umsebenzi mina ngicela ukuthi ngizowenza ukuzonihlanganisa nomama nokuzocela sisi kuzocelela wena kakhulukazi ukuthi ulungise indaba yakho ye-ID ukuze nezingane zakho zizokwazi ukuthi zithole isitifiketi zikwazi ukuthola nemali yegrant kuzokwenzeka ngoba sibukelela ikusasa lezingane ukuthi asazi ukuthi uma izoqhubeka ifunda ingenaso isitifiketi ngoba nje siqalile banje le report kuzokwenzakalana kusasa asiyipromote ke izingane ezingafundi ngoba ingane ukuze ikwazi ukuphila kusasa ibe nekusasa elihle ayibe naso isicucu esithile sisifundele umhlaba manje usuthini wonke umuntu akavuka ayithathe asebenze kanzima so kwanawe ukuthi uze ube usezingeni elingaka ungenaso kubuhlungu ungenalo ipasi ziningi izinto ezibambekile ongabe yazenza empilweni kodwa ngesimo sokuthi belengekho oh great phela wasekhona oh great agcina obani mhlobo agcina great level wafeyila noma waphasa unale ipasi wena mhlawumbe ngoba phela ugrade mawusu grade 12 phela kufuneka ipasi ngakubhale phela ipasi ngekho kunjalo wena-ke sisi nami mina engabanjwa yile bhasi shubhuka lokhu nilibele hlala kamtheni khona nkosi yami shembe yane ngiyangixolela-ke ngane zami ukini ukuthi niyangena nemgodini wamatsheketshe noma niyaphuma ubuma uthini ukuthi siyangena namadada asinihlukanisi nabakhwenyana
noma niyabuya noma ngizolo kunibhadlile ngoba senihlala iminyaka lapha ngeke senixexeshe senixebule kalula nani ngisazoncenga phela kubo Ngisazophinda futhi nami nginilandelele ukuthi ubuyile indaba yepasi thini ngizokulandelela ngoba ungifaka ufakile usakwazi ukungikhipha yebo so ngizomlandelela nje impela ukuthi kwenzakalani ukuze kugcineni kuze kugcine konke into ihambe kahle Mthatha Ngiyabonga kakhulu mama noma kuke kwaba nzima nje hayi ukuthi ungenise futhi nangu lo uhlobusile angithi papa ngithi mangiphamisile athi ha ngezwa ngiveva ngizabamba lelo cingweni ngathi athi nakho ngizokwajesu kanti futhi noshukela Baba sathe mama usafuna uze waphinda kathathu phela ufuna ukungena nje. Awu bengicela ukungena ngathi mama usafuna kodwa ngene. Sabathe hawu kodwa nakho kubiswe emnyako. Nomfana wekhamera ucashile ucabanga ukuthi angimboni uphethe yona. Ngathi naye ngehlisa umoya ngoba naye phela sifuna. Siyabonga kakhulu mama siyabonga. Siyabonga. Baba sebacashwa wacasha ngalo yawacasha ngithi mangithi ngithi angehlisa umoya wehlisa. Hayi nakinga. Kodwa ngoba ngibone nje ingane zasisa ayi. Hayi ngiyabonga nomthandazi wami ngihlale nguthandaza. Ngoba nobhuti uyedwa eThekwini nanti bafuthu ingane zakwethu. Amazi ukhipha imali. Ingane engaka zomkhalela amazi. Bhakede 10 rand kwabanye 15 rand. Mina ngisathwala ibhakede mina bafethu. Uhlupheka ngikhona. Nkosi. Ngibela nami ngimdala ingane zakwethu. Ulama useseke lo. Ngoba phela sasi unaye. Sele team 7 wonke khona. Nkosi yami. Sele mina. Mabakhala nje ubusho ukuthi bakhala bazaku bonke bakhala bezake. Mina ngihlele emhlabeni ngokwazi nanokuthi kanjani. uNkulunkulu osabeke incwadi. Yabona? Yebo. Nje ayi. Ngile kushuthi mina ngizophuma ngihlala 5 minutes emotweni mina nisabona uma wena sengingasekho mina. Nisakhuluma nina nobabili. Ngingabukhanda obudlelwane nje ngihambe nabo. Angiphuma mina ngihambe ngemotweni nina nithi zibaba noma wena nibone nabanye babingelele batshela ukuthi niyabuya ekhaya bese ke sengibona ngani. Lokho ngoba phela angiboni nawe unalesingane ukuthi ziyabasa. Buka lapha ngasekhaya sikwenzile kwenzeka namhlanje ke ngisekhaya kathatha la ngizalwa khona sibonile kudabula kabanzi beyibikela besisethuba lethu lapha kuyohlangana khona umndeni noma izingane beyithe zicela ukuhlanganiswa nomama wazo ophakathi olamana noma wazo njengoba sekusele yena nobhuti noma nomalume kuphela. Nansi inkinga enkulu sithola ukuthi yagcina ingaphethanga kahle phakathi kwabo bobabili undodakazi nomama ingaphethanga kahle nje ikhani kuzoditshana namhlanje la sekumele siqale sihlelemba amabibi abakhale phezukwawo njengoba sebefuna ukulungisa udaba lwabo. Kubenzima ke mbukela ukuhlangana nomama noma ukukhuluma nomama ngoba kuye kwathatha isikhathi sishiswa yilanga sizama ukuxoxisana naye kodwa ngenhlanhla enkulu noma ngekhona lika Siteteleko wagcina ehlalile phansi wavuma ukuthi asilungise lento engikuthande kakhulu ubamukelile abantwana bakadade wabo wathi nali ikhaya lenu akukho futhi la kuzoyiwa khona ngelinye ilanga uma sidinga usizo nikwenzile ngendlela yenu na uhamba umhlaba kepha ungibuyisele emumva la kumele nizolungisa khona izinto phakathi kwama wenu nani. Sekujabula kakhulu ke lokho sekujabulela nontombazane waxolisa ukuthi ngiyaza ngenzanga kahle ngicela ukuxolisa ukuthi mama ngakhipha amagama angemahle kuwena bakwenza ke kwenzeka wagcina sevuma obekuyisicelo sethu kakhulu ukuthi sicela wenzele indodakazi ID njengoba semdala nje izinto eziningi zibanjwe yiyo wathi makuphela inyanga bazobe sebeyasuka beyozama ukulungisa lolo daba. Mbukeli siye sithi okoniwe ngomlomo kulungiswa ngawo futhi namhlanje sifakazele kumakhanyile esho naye ethi ngangibhlungu kodwa sengixolile ngoba sekukhona wena sibhukabhuka sentokazi sabashiya ke besazama ukubonda noma wabo nabafowabo sathatha uhambo sabuyele emumva sisengakwenza futhi nakuwe uma kukuthi unenkinga bhalela le number la ezansi uvela wenze njalo nje uthi Siteteleko ngithatha ungibeke uTeteleke nami sisengakwenza futhi uma ususibizile yisho njengami ke uthi umnandi sawubona
ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.